bala.
Sengihlala phansi silebisho. Kodwa before ngihlala phansi nginalento ethi singayekeli ukuhamba noma kungavela ini endleleni singakafiki la siyakhona. Sanibonani bazalwane. Ngiyabingelela mina egameni lenkosi yethu Jesu onguwaseNazaretha. Amen. Sanibonani bazalwane. Sengihlala phansi ngizosho nje into eyodwa nomusa mntana esekhaya ngithi singayekeli ukuhamba noma kungavela ini endleleni singakafiki la siyakhona. Exodus 15 verse 25. Nanoma zingangakanani, nanoma zingasinda kangakanani, nanoma zingasilimaza kangakanani, kodwa siyekele ukuhamba singakafiki la siyakhona. Namhlanje sizoletha nje ubufakazi ukuthi egqineni sizofika. Namuhla mamnkosi ku destination ngifuna ukuthi mawuphuma la ufakaze utshela abanye ukuthi bangayekeli ukuhamba nanoma kungavelani bangakafiki kwi destination. Namhlanje nje asizelanga ukuzothi dudu ntombazana, kodwa we are here to celebrate nawe ukuthi ukwazi ukuqhubeka nendlela nanoma sekuvele ini waze wafika kwi destination. Sisho njalo bese ngihlala phansi. Ingakho ngikudumisa Ithi uphake ngakho mina ngikudumisa Ithi uphake. Hallelujah bantwana. Nami ngiyanibingelela ngelihle igama lomfowethu Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Owasifela eNazaretha. Hallelujah. Amen. Siyafunda ke bazalwane izwi silithola ku Exodus chapter noma isahluko 15 sifunda evesi lika 25 ngaphansi kwesihloko esithi amanzi ababayo aseMara. Siyafunda u25. Wayesekhala kuJehova wambonisa umuthi wawuphonsa emanzini amanzi abamtoti wabamisela khona isimiso somthetho wabavivinya lapho. Athu 26 wathi uma ulalela nokulalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho ukwenze okulungileyo emehlweni akhe ulalele imiyalo yakhe ugcine izimiso zakhe zonke angiki ukubeka phezulu kwakho nasinye salezo zifo engizibeke phezulu kwabaseGibhithe ngokuba ngikuJehova ophilisayo. Amen. Sihlabelelwa bokuthilo ngelinye ilanga sesindi babizwe nebranch abakhonza kiyo eGalile labezizwe. Ithe lento engifuna ukuyisho asiyeke ukuhamba noma kungavela ini singakafiki la siyakhona. Bathi gogo mabahlabelela
kwakunendlala kodwa baphumelela. Bambani lento noma Nkosi ubambe yona lento ithi indlala ike yafika endleleni kodwa waphumelela. Ngithe sila khanya indlela babujiyane kodwa ayikumele sihambe la kunamanzi ababayo khona. Mamnkosi batshele ukuthi azange waphuze ningawaphuza yababa anganiqeda namanzi namandla endleleni. Ngisho ukuthi nakunaki lokuvela la endleleni hambani nje nina nibambe lento ethi thina kunala siya khona sifike khona thina sihamba noma Nkosi sihamba naye besikhona ngalesikhathi ababelwa amanzi nanamuhla sisesekhona. We can attest manje swaphuza naye namhlanje anoju ayaphuzeka sise elim batshele gogo ukuthi vele emaranga ndlula khona ngababelwa amanzi kodwa wozani ningapheli mandla manifika khona ngoba elim ayaphuzeka khona.
Shine Skova shine. Anikho kahle bazalwane ukuthi kukhona anikafika esigabeni. Shine Skova shine. Angezwa ngale minyaka. Shine Skova shine. Siyabonga bazalwane. Sisahamba kahle kodwa nje sifuna siboqaphela isiphithi sethu singagcini sesilimala. Ngicela nje sihlabelele esihle umama uBishop Mlangeni sibe sifisha bahlala phansi futhi athi siseza uhlabela esifisha nje siphakamisa umama Bishop Mlangeni abe nezwi lenkosi. Amen. Ukuthula kumncane. Ukuthula kubantu abasha. Ngiyanibingelela egameni kaJesu. Ake ngibingelele uBishop nomama. Nama Bishop wonke usiniya, haleluya. Iye nomama, haleluya. Nama Bishop wonke nobaba bonke, bomama nonke egameni kaJesu. Ngiyanilotshisa bangcwele. Ngathi uzima ngasenza kahle. Babujiyani ngathi uzima ngasenza kahle. Haleluya. Siyambonga kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu othembekile. Akekho ofana naye. Siyasho sithi sithembekile kana sikho ndawo. uNkulunkulu uNkulunkulu othembisa kafeze. Siyokwenza njani ke thina? Singalaleli uNkulunkulu. Haleluya. Ufuna kusho nje kuMamnkosi, Mamnkosi wenze kahle into. Wenze kahle into. Ya wakhumbula isivumelwano. Ya abanye basenzile kodwa bakasifezanga. Manje wena ubonile ukuthi nokho ake ngakhela ubaba umuzi. Ngoba ubaba vele nomuzi. Owakumuzi ubonile ukuthi
angiyokwakha lo muzi sothi isizukulwane nasifuna ubaba umkhulu simthole. Siyabonga mamnkosi. Unzima kusebenza umsebenzi ombili ngesikhathi esiyi-1 wakhe izinto ezimbili. Kodwa wenhlizweni yakho uyolala uphumule kahle uthi ngenzile lebe ngikufisa. Manje engikucela kuwe mamnkosi uze ungawukhohlwa lo mndeni wakaNkosi. Konke okwenzako ubasondeze eqeni kwakho. Uze ungabakhohlwa. Ngoba likelathi iBhayibheli masize emzini sizobutsha konke kwakhona. Akunendaba noma yisidalo uzosibutsha. Noma ufika ebusuku uyamazi wafika watshela lakhaya ukuthi Mharibe uyasela lo Diyana. Wena uzobekezelela lokho ukuthi bakutshelile ngalokho. Uzokwenza konke kwasemzini. Uke wathi bamashinini ulabo mama bakhonza bodwa. Bobaba basengemakhaya uma basela afuna isiphuzo sakhe manje ushaye ngebele umlandele. Umlandele gijima uthi baba nasi. Haleluya. Wenzani wenza lesivumelane sasenza masifike emzini. That's why ivumelane zingafezeki. Sebangenile nje bahlala emzini yabantu. Azange banikwa nomthetho wakhona. Azange bambeswe namacala akhona. Sebahle nje that's why umthetho uphelile bazalwane. Uqeda ukuthi akuzange kwenzeke kahle. Nalona akabiyele ekhaya. Athi bazali ngifuna kuyophuma kahle. Kunezinto ezenzeka ke emakhaya. Mama ngizombi yazazi wena. Hey siyazazi yazi ngathi mina emfantshiyana. Athi bebe ngazi. Bengeke ngize ngaswazi. Kwathi ngabo 3 ebusuku. Ngemva ukuthi bengeke ngize kulomndeni. Kanti kwenzeka so. Bengakwazi ukubenzana so. Ngefana phuma sonto siyakuteka. Wathi yu. Babiza ngegama. Lakho. Wathi phuma siyakuteka. Labo sikoni bazokutshela. Wathi umazi ubhutwethu uthi uyahamba. Ubathande abantwana babhutwethu obatholile. Uzubaphathe kahle. Ungabazoni ngoba uze wadi. Uthi kunabantwana la khaya. Niyazo bazalwane. Mina ngawuzwa lo mthi. Hayi mina ongena kimi. Hayi mina ngahamba ngofuna lo wakami. Ayingamfuni. Yela bathi ubaba ayisephikisa phela uthi ujabulisa mina. Hayi yona ndisesi wakhe ngathi okumbheka. Athi usesi wakhe wentana. Utasibophisa wena. Lo mntwana ngewakho mosi. Baba thwenza ngathi wakami lo wakho. Siyazi bengenzani ngoDisemba. Bethi nabi yasasebenza biyene imali. Ngithi ngisafonela umntwana abuye. Abuye umntwana sewendile. Ngithi akabuye uzama umondlo uzama umkhulisa. Hey kuyingozi bantwana bethu ningakhulisi bantwana benu. Abantwana baphase ezikolweni kungenxa yokuthi ufuna umzali. Akudaba nalutho mfonele. Mfonele nje umbuzo uthi unjani mntana. Umntwana jabuliswa yiloko. Angizofika esikoleni axoxele bangani. Uthi hey baba wami ungifonele. Hey baba wami ungifise lokhu. Azasho mhlawumbe at Father's Day baba wami ngiyakuthanda. Niyapha bazalwane. Ngifuna kushoke nini bomakoti abanqane. Kuthi akumthande lo mntana lo baba wakho. Ngisho lo lomkhandile phela mina. Angisho lo uzofika sengikhona. Haleluya. Hayi asikele mani ke sibona. Ngisho lo ngimthandi. Haleluya. Hayi siyabonga. Ngithi ngiyalile ngoDisemba. Ngithi buya Paulina. Sizodla imali yababa okubonasile. Abuya kwade kamlake. Lalela sithando ozange umonde. Ozange umkhulise. Ngithole nje sangaka. Sokufuna abelungu. Sebaze bakwenza negazi. Ngathi nginegazi lana umntwana ngewakho. Hayi bazalwane. Ake sikhulumele iqiniso khona. Umbonisa ubaba wakho. Uyazi uthatha umntwana akho kuyomthatha igazi. Niyazi kubuhlungu njani ukudosa igazi. Kodwa umntwana ubumbona ojwakakho. Namama ududuzela lo baba phela. Asiyodonsa sithando. Naye sophetha ayithando vela ngombongo. Uyamazi. Yathi ufuna ukujabulisa wena. Ukuthi ungahambi. Ake singakwenzi into bazalwane. Abantwana balapha edrobheni nje bayabhema. Ufuna ubaba. Ufuna uthando lukababa. Abantwana bakakhuliswa ngothando lukababa. Uyazi uthando lukababa kumkhulumisa nje. Ukumfonela nje. Uhambe njani esikolweni? Into enjabulisa lokho hayi ngifonele. Haleluya. Siyabonga abathandekile. Ake ngibonga umndeni wakababa Nkosi. Ngibonile mantombazane. Mamnkosi uzungabalahla abashana bakho.
uzubabambisisa nalaba bamnkosi obatholile babambisisa hey babambisisa uthi nakuzaba nento uthi buya ndoda enandaba kuthi ngibani oqala lapha landa lo bamnkosi firstborn uzosheba nayo abantu abangengenza ubhutweni ngakamtshela haleluya ukusho ke bantu abami bantu abasha nibahle nigoke kahle liyanqomeka kodwa ke kunye ukukhala ngogo mlangeni wavela hlala khala ngeyicatshula haleluya isikhove simncina simbatha kahle wejiyana ovelela mfana wababjiyana umbethe kahle mfana wami semoya umbethe kahle uyabonakala ukuthi ube ekhaya lo mholi phela la kithi ikhobeni sishaya white bese ugcoka nesicathulo esimhlophe noma ugcoka igreen ugcoka isicathulo esimhlophe asenze ibhidang solishwa ba profile sibathakahle sibahle abantu abamlimhlophe kodwa inyawo zena ngizithanda yakadlaza kodwa inyawo zena ngizithanda bese nathi ngicathulo sakho sidule kangakanani batha umthetho wenkonzo ngengathi mosilolotshela umthetho wasemzini nala sikhanda umthetho waseyikhoveni kwathiwa ngibathi isicathulo esimhlophe thina bamama sitshintshi niyasibona simetheni ningasumisa sonke simhlophe enyaweni asitshintshi imeni nje hayi bamkhosi akubona incwadi yezaga lapho yabantu abasha ilanga labo izakabani haleluya haleluya uziyofunda Nkosi yami qale nje nawo invesi yakuthenje la funa sibetshele khona uthi uthandani uJehova kumuntu omusha yini ayithandayo baduke kangaka kulahleka kuphi yayi kumesaba uJehova umesaba uNkulunkulu akunakusiza ukuthi uyahlabelela kodwa uJehova umsaba akunakusiza ukuthi uyagadlaza kodwa uJehova umsaba uma bakubona lapha ethavela usagube ngaka kodwa uyabuza osakho banga hayi kunendaba sagani bantwana bethu vele nanikhona uyazimba zalwana kunomnye umfana ebekhona uthi ngihlebela umfundisi wami ngithi mfundisi engigangile labandleni uthi senjani ngithi sengonile uthi umfundisi ayiqhubeka mfana wami vele insizwe yaganga hayi asitshele bantwana bethu baqinile uthi sowonile sedown hlala lapha sowonile ebandleni singajabulisa abantwana bethu bahlabela noma wrong endlela enjabulisa ukuthi yahlabela especially lamalanga sikhonza imali ngambona ngathi unelitshenyana bese noma ngona kangakanani uyamthanda ngoba ungqono hayi asibatshele iqiniso bazalwane bavuma bangavuma sibatshele Abuti Bwana Siba Obuchesu Ila Abuti Bwana Sibani Abuti Bwana Sibani Obuchesu Hallelujah. Amen. Izaga chapter 1 ngicala lapha ku8 ngiyophelela ku10 ethi ndodana yami yizwa ukulaya kukayihlo ungawushiyi umthetho kanyoka ngokuba kuyakuba ngumqhele omuhle wekhanda lakho nemigeqo entanyeni yakho ndodana yami uma izoni zikuyenga ungavumi haleluya haleluya hey umyalo kayihlo nonyoko umntwana ongalalele ekhaya uke wathi omnye umfundisi ngo3 ebusuku umzwe kahle wathi ikhaya lingakakhanga ku foundation liyawa wathi bantu base-emelo ngizomtshela ukuthi akhane foundationini ukuze umuzi wenu unganokuwa uwa kangaka umuzi wabantu abasha uwisa ukuthi abakakhe efoundation uma bangaqala ifoundation uyabona musa ngiyokwakha umkhukhu wami ngiyakhuphela nje ngiyakhuphela ngijahele umkhukhu kanti kube ngiqale ngefoundation ukuze lo mkhukhu wami unganodileki ngakha kahle ukuyibona indlu inhle seyiyawa bayiqale kabi ingana foundation